Lapho usekufeni uthwesiwe ukona. Jesu wam, Jesu wam, usihlenga thina, kawunazono wena, wangifela mina. Ngimi esiphambanweni, ngibuka amanxeba, zinyaweni ezandleni, zono zakudweba. Mmeli wam, mmeli wam, wena unamandla ukusula izono zam ngazo lezo zandla. Ngimi esiphambanweni, kungimangalisa, wena uqobo usekufeni, mphangi wamsindisa. Nkosi yam, Nkosi yam, wawubanxusela baba abahluphi bam, wobathethelela. Ngimi esiphambanweni, ngiyacela kuwe, ngibe nawe efweni ngokukholwa uwe. Mfeli wam, mhlengi wam, thatha uqobo lwami, ube ukuphila kwam, ube inkosi yami. First John chapter 1 verse 7. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokho yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye, negazi likaJesu iNdodana yakhe liyasihlambulula ezonweni. Shuthi uNkulunkulu usekukhanyeni, uma sihamba ekukhanyeni sobe sifuze yena ngoba uyasihlambulula. Sinenhlanganyelo omunye ngegazi likaJesu iNdodana yakhe liyasihlambulula. Uma njengoba la uJesu Kristu wayelenga esiphambanweni ngenxa yokuthi aletha ukukhanya, ukuthi sizoba sekukhanyeni, ukuthi sihlambuluke siphume sisuke ezonweni, njengoba namhlanje bokuyisuku lapho sikhumbula khona ukuthi wayehengwa, wayejeziswa, ebulawa. Namhlanje njengoba kade benza amazwi ayi-7 la ngakhulunywa uJesu esesiphambanweni, nalapho esesho khona ukuthi kufeziwe, kuphelile, ngoba esewenzile umsebenzi akade ewuzele la emhlabeni. Yingakho naleculo ukuthi sime esiphambanweni sibuka amanxeba akhe nezono ezamudweba yena engenalutho, wenziwa isoni phakathi kwethu, wenziwa isoni ubaba wakhe azange sambheka nosethwele lezono ezisinda kangaka ezomhlaba wonke, wayengasabhekeki nasebusweni, ingake imflathele. Ingakho naye ekhaya athi, Baba ungishiyelani, uNkulunkulu wami ungishiyelani, ngoba kwakunzima nakuye, kodwa kufanele ukuthi lesi sitsha lendebe indlule ifezeke njengokusuka kwakhe ezulwini eyidela futhi evuma ukuza ukuthi azosithenga ngentengo ephakemeyo ukuze sihlambuluke ezonweni, ukuze sikwazi ukuvuma izono eNkosini. Yingakho lelo khuza lithi, Ngime esiphambanweni, ngiyacela kuwe ngibe nawe ekufeni ngokukholwa uwe. Mfeli wami, mhlengi wami, thatha uqobo lwami ube wukuphila kwami, ube iNkosi yami. Sinxusa kanjalo ukuthi nje sisemi esiphambanweni. Ngoba lapho izinto zenzeka khona, lapho kwaphuma igazi likaJesu ohlangothini, exhonyiwe njengeselelesi esesiphambanweni, kodwa enzela ukuthi sizogezwa, sizohamba ekukhanyeni. Sibe ukukhanya nathi ngoba yena uqobo lwakhe engukukhanya. Siyambonga uNkulunkulu ngalosuku lwanamhlanje nokuthi siphumelele siye enkonzweni, inkonzo ebeyimnandi ngendlela emangalisayo. Siyabonga bonke nakubantu nezivakashi, abanye mhlawumbe abasilokhuzane or abakade bevakashile, laba abangabobaba abanye or yilabo umfundisi angena nabo umthandazo Wednesday, ngoba ngibona baba engingabazi la esontweni nangajwayelanga la esontweni. Siyambonga uNkulunkulu, kwanga izwi likaNkulunkulu lingazwakala, kwanga izwi likaNkulunkulu lingazwakala futhi la ngasemasontweni esingenela khona isonto, abantu bakhona bafanele ukuthi ngabe singena indlu nendlu abantu ukuthi beze esontweni, ngoba kugcwele abomama esontweni ney'ngane nabafana nethi basesebancane bangakayi kuyoshada. Abobaba oyibona abanikewe abanikwa umsebenzi abangaphezulu kwabomama abekho, ubathola emabholweni, ubathole nasemashibhini lapho ubathola khona, or uthole bemile ey'tradini ungazi bamisa idlongo lolo ukuthi le nto abayihlanganisayo la ngamakhanda yini, ngoba bayeke umsebenzi abanikwe wona. So uma sanalithuba masihlale eNkosini, masizifunele siyicelele ukuhlanjululwa njalo ukuze lokukhanya kuncamathele kithi, nathi sincamathele kuloku kukhanya ukuthi kuzasihlambulula. Ngiyabonga. Amen. Amen. Number 3 no 4. Kimi esiphambanweni kungimangalisa, wena uqobo usekufeni phangi wamsindisa. Nkosi yami, Nkosi yami, wawubanxusela baba abahluphi bam wobathethelela. Ngimi siphambanweni ngiyacela kuwe, ngibe nawe kufeni ngokukholwa uwe. Mfeli wam, mhlengi wam, thatha uqobo lwami, ube ukuphila kwam, ube inkosi yami.